Not what days on the color? Yeah, it's nice. Guys, this is magic. Uyabona ke le dinga i-celebration. Cela ngitholela ama-glass. Nayi champombe. Sithi uyivara nje celebrate. Hayi. Nanko ilapho ke. I'm loving the boys, they want to decide whether I love them or not. I put in the work, I double my bag, I'm raising the flag, I'm feeding the needy, I'm splitting the purse. You venture my mans, I'm mirroring the chain. Tell me the nigga, his life is a waste. I'm coming relaxed, the proof of my rap, still on my wish. Mngani. Yes. Uyizile ingoma yami. Lalela, hamba wethu. Angikholwa ukuthi mina lona like capable of doing something like this. Oh my God, I'm so proud of you. Yeah. Like dog, my parents won't believe it. Like they won't. So, i-contrast is something mngani. Mngani, why are you spoiling the vibe now? Mngani. I-vibe yakho ngeke kulethele ukudla etafuleni futhi ngeke izikhokhele rent. Ngicela usande i-contrast mngani. Uyayidinga. Abazali bakho abasupport ngisho ukusupport kule nto le. You're on your own, so you need this contract. Ngiyacela bandla, please. Okay? Angithembe isizwe sakho. Really now. Okay, manje. Let's celebrate. Nonhle? Ewa. Ushaya ungasabi. My produce. Pet. Congratulations. Bangiphuce emlonyeni. Thank you. Ayi mina ngizoshaya ngebhodlela. Asinje chase. Ayi mnandi kakhulu lengoma. Okay. Yeah. Ukhiphileke la. Yabona ukhipha unyawo ngampela ke la. Nah, thank you, boss. Thank you. Awuthi ngihlale phansi. So boss, I just wanted to ask Muti, have you sent a copy contract to my family lawyer? Uyazi, senginesikhathi eside ngenza le business. Angikaze nangelilodwa ilanga uthola i-comment engimthumelayo noma ngisendela anyone, even i-lawyer le. Kanti ngubani mina? Ubani kahle ngenza nayo isivumelwano sale contract? Yimini. Pho umeli wakho ungena phi ke la? Cha ukuthi mina abazali bami bangifundisa ukuthi ngingahambi ngisayina noma yini. Abazali bakho labo bashiye ngemuva, bashiya nekhaya lakho. Inhloso yakho bekuyini? Ukuthi ufuna ukufeza iphupho lakho lo music. Uyazi, uzoyisayina ke le contract. Ngaphandle kummeli wakho lo ngitshela ngawe, uyangizwa? Kumina ubuya nje kumuntu osekhulile okwazi ukuyithathela inqomo yena uqobo. Njengoba wenza nasekuqaleni, wafika kulo mnyango wami wangqongqoza. Angithi uzithathela wena inqomo lapha. Yebo. Lokho ke lokho sokusebenzele. Lokho uzokuthola kahle uma ukuthi wena sesiqala ukusungeza amazwi. Wonke la mazwi omhlaba, uyangizwa? Sir. Hi. Yini? Ngani? Ngicabanga ukuthi ufuna ukungibribe ukuze ngisayine i-contract. Manje
Mngani uyayidinga le mali. Azi noma mina ngihlala ngikukhumbuza nesabazali bakhe abasupport and nami ngiyastruggle ngama-bills on my own. Ngeke mfethu ngizolenza icebo ngizodayisa izinto zami. Icebo. Hey, Anokuphambene sana. This is the plan. Iplan le mngani. Iplan. Hayibo, susayine? cha ngisafuna ukwafunda kuqala. Asinathi isikhathi. Angithi uyazi ukuthi manje interview in 2 hours. Kuzomela izinto zishintshe. Kanti ngizowasayina kusasa. Cha, asikwazi ukuqhubeka ngaphandle kokusayina icontract. Ngizokwenza izinto ngendlela yami. Uzoyisayina ke le contract. Uyazi? Bese ukuthi ke wena uenjoy ama benefits akho, uenjoy ukuba ngaphansi kwenkampani enkulu iSparks Record. Phela. Senze izinto ngendlela yakho. Ngithatha icontract ngiyithumele kummeli wakho, lokho kusho ukuthi uzongikhokhela isikhathi sami, ama resources kanye ne transformation. Transformation. Uzwe kahle. Awusiyena ke nje inhlobo ke lentombazana ngicabanga ukuthi uyena. Yabona mswana uqala ukufika la. Ngangitshela ukuthi wazi konke uyakwazi ngisho ukusayina kanti awazi lutho. Angaqedeke ngawe. Ufuna ukwenza ubusaziwayo. Cela icontract yami isaye noma ngibuya. No. No. Mngani kuzijani? Sengiyisayinile i-contract. Indaba ezinhle I'm so proud of you, darling. I'm so proud of you. You know how go happy nje what? It's a binding contract. Binding contract. Ellen, khohla ama binding contract, ne? You are doing the right thing. Cabanga umuzico wakho man. So waziwa lonke izwe. Abazali bakho bazoba proud. Bazoyibona ukuthi le ndaba athi yasebenza mngane, ne? Lokho kubalekile. So wasikhokha rent, sibe right, sibe happy, ne? Okay, doing the right thing. You've got this. Tempo. Baby, yes, you got it. Yeah, you make it, baby. Baby. Thank you so much. Well done. You deserve a nice. Oh, baby, toza, big it, get it. Words I call my teeth, cause there's only one me. Champagne when I pee, cause there's only one me. Words I call my teeth, cause there's only one me. Champagne when I pee, cause there's only one me. I've been a leader since I was born. It started with texting, right now it's a bond. I never flicker, I'm always alone. Married the meter, it's always a home. I'm not destined to be selling my soul. Whenever they see me, the part I'm the goal. I'm the one who's beyond the sort of a goat. So when I rap, I'm eating the flow. Call me the legends, call me the pro. He come and propose, I go and compose. I'm telling my friend that I'm tired of snow. I'm in my in-laws, I'm loving the boys. They want to decide whether I love them or no. I put in the work, I double my back. I'm raising the flag, I'm feeding the needy, I'm splitting the parents. To venture my mans, I'm marrying the chain. Tell me the nigga, his life is a waste. I'm coming relaxed, the proof of my rap. Pistol on my waist when I jump on my head. I went on receipt and I walk on the center. They call me the Jesus, take off the salt. I'm cleaning the lake, I'm drinking the river, exposing the